Bogogo, I've just got a question from one of my male clients. Indoda uthi mkhulu, idlozi ngaba liyakwazi na likunikeze umuntu ube ngokothando, ube umnikezwe yilona ngempela, mhlambe kwenzeke isikhathi umbonisiwe bese niyahlangana uzosho sowedwa ngaphakathi uthi nangu lo muntu bengimbonisiwe kumbe ngimboniswe nangephupho nginaye ngonwabile komnandi. And my answer is yes, kuyenzeka. But lalela, after that isikhathi sesihambile, once kwangena imimoya, ngoba ayikho relationship engabi nayo inkinga ingxako, yayiva lento le. Kwangena imimoya thizeni, do not fight that person umuntu wakho wesifazane nanoma kunjani, futhi na umnikezwe ngaleyo ndlela, futhi ungamambeli ofuna ikhafulo in phahla manenkinga, phahla kwesinye isikhathi shisa impepho, ukhulume futhi ukhulume uzukhulumele nokuthi naye aprotecteke. Uyayiva lento engishoyo? Ukhulume kula spirit, ukhulume, yabona. Uyamcelela edlozini lakibo lakini elanhlanganisayo. Sumfighter ngendlela uzujule endaphela into iba personal. Wena uyakholela la ezibanini. Phahla shisa impepho, ukhulume nesidala sakini esakunikeza lo muntu ukuthi asinivikele kwinkinga zonke enhlangana nazo. Ningahlukane bubi inhlanganiso yisona ngoba ekugcineni ayikho into ehamba ilungi. Hayo ngivisisi kahle. Ngithi ngoba ekugcineni ayikho into ehamba ilungi. Uzophuma emnyabhekele, aphuma emnyabhekele, kodwa isidalwa sibe singagezekile. Lo muntu lo usaphila omoya wakho. Uyayiva lento engishoyo? Nawe ngokunjalo is the same thing. Phahla, protect your woman nanoma isimo sinjani. Ubacela abaphasi ulunga izinto. Inqande lama spirit, kodwa ama spirit amabi ama spirit aphilayo kwezothando kwesinye isikhathi, but depending ukuthi ustrong kangakanani. Ngizama ukuthi kunezinto kulombuzo lona ezinokulunga phandleni komuntu. Thatha impepho ushise, ukhulume ngomuntu wakho, ukhulume nawe. Uthi madlozi bogogo, uthando lwethu lalikhonjwe nini? Yayiva? Lalazwe nini nalisungula la bese siyahlangana kwamnandi. Yeah, uSolomon lo 0727447804. Yawona.